into oyisho ngiyaxolisa mngani. Wawufuna ngisho Ngiyaxolisa ngikhoza bhozo uze ngithi ngiyaxolisa. Wena usenza wena message uyaxolisa. Wafuna ngenze njani? Yebo. Kahle Kahle asifike ngijwayela ngapha. Hayi, noma ungazongena. Ngeke ngizoshaya wena. Ngiyeke ngoba ngizoshaya wena mina. Ngicela ungeke. Ntombazane, Ngicela ungeke. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ngibhaleliwe-ke usisi wami uthi uyafisa ukwazi ukuthi lo muntu la athandana naye noma anaye kubudlelwane khona into asengayiqondi kahle, khona into angayi-understand. So ufisa ukwazi ukuthi kahle kahle ubani lo ufunani kumuntu wakhe and uyakudeserve ukwazi because uthandana naye uperson wakhe and uyamthanda. Ukuba ubengamthandi nginenkolelo ukuthi ubengezayixaki nanokwazi ukuthi ubani lo munye umuntu osefisa ukuthi ambangise empilweni yakhe noma kubudlelwane bakhe nomuntu wakhe. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Yebo sabona sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami umabalo enhle naye. Mamkhize. Mamkhize. Yebo. Oh alright, ubuye kuphi ngokuhlala? Ngisuka eNtuzuma. Ukhulele khona futhi? Yebo ngikhulela khona. Okay, ngicela sivele nje sihlale phezu kodaba ungitshela ukuthi why ngivashelile la ekhaya namhlanje yini lo osuyisola ekade ingenzeki kubudlelwane bakho noperson wakho. Okay. Koqala nje ngizoqala uzidlelana inzipho. Why udla izinzipho? Stress salomfana. Stress. Oh, isona lesenza ukuthi isona senza ukuthi nje ngibuye ngihlale ngidla inzipho. Ngiyaxolisa. Ngisacabanga kahle ukuthi kahle yini ungilanda ngaka. Yes. Izanazi. Ngizoqala ngibonge nje ukuthi ningamkelile la. Ngibhalele la ka Black Life TV ngoba ngifuna ukwazi kahle kahle ukuthi ugele ungifunani. Ngoba ishothi kahle kahle inkulu lento le noma yini le umfana engasamniki yona shothi lo girl lo amnika yona yabo ngifuna ukunderstand ukuthi kahle kahle kwenzakala mase uBlack Life TV uyangisiza ukuthi mase kunjena ke mina siphi isinyathelo kumele ngisithathe ngoba okugcineni mina ngizovele ngenza into engamele ngizenze ngivele ngishaya isifebe nje kuphela vele uboshwe ke uyacabanga uyabona ke usunesikhathi singanani uthandana nomuntu wakho 4 years 4 years mase uyacanga ukuthi ngase kube khona nje intombazana icanga ukuthi izovedana ngikhiphe kanjalo umuntu wami useke wambamba before noma uyaqalisa kulo ngqa uboneni ubambeni kahle kahle awungitshele kahle habe sis ngikutshela ukuthi mina ngigilo umnganami umngane wakho best friend nakhona hayi ukuthi mhlambe umngane nje ngigilo best friend mina yes uboneni kwenzekeni kahle kahle njalo nje okay ubest ubezohlezi njalo engibuza ukuthi how uSifiso kwenzalana noSifiso because okay vele ngihlezi ngimtshela yonke into ngisho ngingekho right noSifiso ngitshela ukuthi azi mngani bethu angisekho right noSifiso sixabene kanje kuba ukuthi uyangiduduza ngila ngiduduza ngayo but this time ngisho ngisakhuluma nje noSifiso ngisengasangene nje ngani kwenzalana phathwa khona noSifiso ni right umgcineni nokumbona naye futhi uyambona ugela ukuthi shothi la ekhona uhappy ngoba ngimazi vele mina umuntu ongekho interested kubafana kodwa ngaso sonke isikhathi uhleze esefonini athi ngisathi ngixoxa athi mngane ngiyabuya ngisikwenzalana usuyajola athi mngane ngiyabuya lapha wena awumazi umuntu wakhe lapha ngimazi umuntu wakhe ngiyitshela mina ngokwami ngitshela ukuthi shothi ukuthi khona isijeje nasitholile ngoba lo muntu ngazi mina ukuthi interested kubantu besifazane angimazi ukuthi udlalela enye team kahle kahle so ingakho bokhululeka ukhulume ngomuntu wakho yes phambi kwakhe nanokuthi vele umngane nami ngeke ngakhululeki nginomngane wami ngihlezi ngitshela yonke into ukuthi 1 no2 no3 kanje yena akaza kushele kumngane wakho hayi cha akazi phela nje ukuthi meke ukuthi ngiyageza eduze akathi mngane nami avu fresh kodwa avume kahle kodwa kuba ukuthi vele phela ngiyamazi ngithi hayi ke mina ngeke uzungiqali ngeke uzungiqali nje umkhuze kuselekeni hayi imali lapho ke sisi ungangiqali mina uyazi mina ngimaphi ngistraight mina ungangiqali nje ngelinye ilanga ke cause uSifiso ngayizolo wayeshilo vele ukuthi uzoya kophoza nabangani bakhe anginankinga cause amajeti abo ngehleze nami ngaso sonke isikhathi okay ngivuka ekseni ngenye day ngayizolade ihambele uphoza ngivuka ekseni angikho right nawo wabone lama feeling la ukuthi no man ngivuka ngikho right yonke lento then ngimfonela uSifiso ifoni yakhe ayingeni ngidecide ukuthi mina no man mhlambe khona into wrong ngumuntu wami lapho mawufonela uhlezi umthola noma mhlambe yes mengifone akwenzeki nangelilodwa ilanga ngamthola uSifiso ingakho washeshe wasola ingakho no mina futhi emqondweni nami akusho ukuthi
yabo mhlambe unentombi. Cha, ngitshela ukuthi nje mhlambe khona into wrong eyenzakile. Okay. Ngoba behambile phela ngayizolo ihambe namajita akhe eyophuza. Manje ngiyamfonela ifoni akayibambe kanjani. Ngihambe ngiyambheka ngicela ukutshela sisi ukuthi babo babili embedeni. Yo, endlini yakho Sifiso? Endlini yakho Sifiso. Phela mina ngihamba ngelikhulu qothi ngiyobheka umuntu wami ukuthi uright yini. Mengifika Imake endlini kaSifiso ubufika nanomninji. noma inini. Noma kuthiwa ushowo. Yes. Okay. Umuntu wami phela. Okay. And bengangijithela Nkosi yami. Mengifika shuthi bebenikana ubusuku bonke embedeni. Ma. Okay fine yena uFiso wazama phela ukuthi hawu amahle lokho kwabafana. And uyambogela ukuthi no ujabulile lona. Ngoba uyayibona phela reaction yomuntu ebusweni ukuthi Akayisoli. utshengisa ukuthuka cha yena nje wayengathukile neze. Wayengayisolo utshengisa ukuthi oh shuthi enjoy into le. Waya enjoy yena. Ngabe mhlambe khona into eyaniqhatha wanganaka wangaxolisa wena nomngani wakho? Hayi Nkosi yami ngabe nginamanga ayikho. Manje pho yini Shuthi nje engenza ukhetha ukuthi angile angazi indlelani. Ayikho Nkosi yami. Then mawusu baficile endlini ngaleso sikhathi wenza kanjani? Wakhoza idrama noma wavela wajika wahamba? Ngavele ngahamba. Mina ngumuntu Nkosi yami ungathandi vele ukukhoza idrama. Ngavele ngahamba. Okay. Wangincinga phela uSifiso ngendlela ancinga ngayo ngoba ngiyamthanda. Ngamxolela. Ninonke nje kumanje ngokuthandana. Ngokuthandana phela uSifiso ngiyamthanda. Angihlangene nogeli no mina indoda yami. Okay. Ngoba mina nayo mfana sehlalile 4 years ngajela ukuthi mina angeke ngize mekuthi bekusuku noma bekuyintsukwana bazana ngizokhishwa umuntu nje mina nase behlala isikhathi esingaka sithazana. Mhlambe ngabe emva kokuba kade ke umbonile ugela ukuthi akayisoli ngalutho ula endlini ngaSifiso nje uright uhappy kakhulu. Ngabe ke wamlandelela mhlambe ngama calls mhlambe ke noma ngabe kuthiwa akulona ilolo suku mhlambe ngakusasa noma izinsuku ezilandelayo ubuza ukuthi mfethu kanti sithini story manje. Yebo ngamfonela. Wathini kahle? Akazange achazele ukuthi into avela ngitshela nothi amahle mngani ngiyaxolisa. Ngiyambuza ukuthi uzungitshela ukuthi uyaxolisa nje bekwenzakaleni. Uthi nawe uyabaza abantu abadake usikanjani. Okay wena udaka uzidaka olindodeni yami. Okay. Kuzo zonke izinto wena mudakiwe udakela endodeni yami. Kanjani ngoba phela uthanda abantu besifazane. Mhlambe ngabe ngeze ube ngikufica nentombazane ethizeni. Ngikufica embedeni nendoda yami. Wena mudakiwe masuzizwa ukuthi mhlambe khona la kuluma khona indaweni ethizeni uhambe mhlambe udonsa abanye abafana. Indaba ukhetha ukuthi udonsa indoda yami. So sike saxhumana naye njengoba sinikezile inamba yakhe simfonelile and ufikile njengamanje ukhona la e-studio. Kuyikona ukuthi akazi kahle ubizo uba. So ngabe wena usukulungela ukuthi uke ukhulume naye kahle ubuso nobuso ke wazi usikahle kuze kufinyelele ekuthenini ufike endlini kaSifiso kusukaphi umfunani umuntu wakho? Ngiwile ngisisi. Ngicela sivele simlande. Alright sibabukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke sesimcelile ukuthi asondele nganene ukuze sokhona ukuthola kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nomuntu kaSisi ongibhalelile namhlanje kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Sawubona kunjani? Ngiyaphila sesinjani. Ngiyaphila nami. Uwaba isibongo? Ngomthetho. Mthethwa, Nyambozi. Yebo. Ubalo wayidingiswa kahle awungitshela. Awakazi phela kakhulu ngomlando wakithi. Okay. So lesi sibonga sesimthethwa sibuya kamama noma sibuya esandleni lababa? Esandleni lababa. Kababa, umama ubabani? Umama Mazulu. Mazulu. Oh alright. Uyamazi inhle naye? Oh ngiyamazi. Uyajabulela ukumbona? Ngiyajabula. Oh umngani wakho? Yeah. Senesikhathi singanani nazana? From high school. Okay. So nibuye kudeni? Yes. Oh okay. So nijwayelene ngale ndlela ukuthi nikhuluma yonke into. Yonke. So ayikho into ongayazi ngaye. Ayikho angayazi ngayo. Okay. Mhlambe mawucabanga ngesingawe inenze ukuthi sikubize namhlanje kule show kukhona yena and uke wayizwa igama le show lithi umfunani umuntu wami. Mhlambe ngabe kukhona ongafisa ukuthi ungixoxele bona ngabanzi? Yo akazazi ukuthi ngizothi nami ngisayibuza ukuthi indaba ngibizwe kule show kodwa phela ngoba ke sake saba khona into eyake yenzeka ncansi einvolved umuntu wakungane nami mhlambe Kwenzakalani ongihlebela? Pretend as if akekho nje ungitshela ukuthi kwenzakalani.
ngolunye usuku umngane eya kwaSifiso kube ndoda yakhe wasifica ke embhedeni. Yebo, sekuleso simo. Then umuntu wakhe kwazama kumvimba ngase ngakusasa ke ngafona ke sakhuluma ke ngasho ukuthi ngiyaxolisa ngalokho akuficile. Kwaba Inxeso ungena emlomeni sisi. Wakwenzela ke? Hawu mngane. Yindle engake ngakwenzayo ukuthi sengaze kufice embhedeni endodana. Ngoba ngachaza efonini ukuthi ngangidakile. Wena udakela emadodeni abantu? Hayi kwaba yiphutha anganaki sisi. Iphutha. Angeke uzungitshela ukuthi iphutha ukube ngakufica embhedeni endodana. Uzongitshela ukuthi iphutha. Iphutha kanjani nokwani? Iphutha kanjani? Mina nangelilodwa ilanga wakwangibona ngidakiwe mina ngiyothi iphutha entombini zakho lezo. Phela besisi indoda yakhe yami nabakithi. Uthandana noSifiso na? Sengitshela ukuthi abangane sibeshare everything. Should nendoda siyashare. Angithi washo njalo wathi siyashare. Shuthi ke nendoda siyashare. Ukushare sisangiphiki ukuthi ngasho ukuthi siyashare. But akusho ukuthi share indoda yami. Mina ngeke ngasho into zakho. Hayi wawe uzoyiqala ngoba vela ukhukulela agenda. Uyabo. Wawe uzoyiqala. Kuba bonke bethu abafana ngiyazi ukuthi la naniphuza khona ukuthi naniphuza futhi amsahlangene. For sure babe khona abafana ongathi mhlambe ke ufuna ukwenza iphutha nabo. Yindaba uzokhetha yami indoda pho. Yindaba ngayibona qala yeyakufikela kwasho ukuthi ke vele ziyakhala. Ungijwayela kabi. Hayi ngijwayele kabi sisi. Akwazi ukuthi ngiyakujwayela kabi. Akwazi uzongitshela lokho. Ungijwayela kabi vele. Ngiyakujwayela kabi. Ungijwayela kabi vele. Hawu, ngoba phela ngaba yileyo nto eyenzakala phansi kwami nomuntu wakho manje. Isibindi sakho futhi awutshengisi nakancane ukuyisola, congela. Awutshengisi nakancane ukuyisola. Phela into oyisho ngiyaxolisa mngani. Wawufuna ngisho ngiyaxolisa ngikhosobhozo. Uze ngithi ngiyaxolisa. Wena usenza lo muntu message uyaxolisa. Wafuna ngenze njani? Yebo, kahle sisi. Kahle sifebe ngijwayela kabi. Hayi, noma ungazongena. Congela ngizoshaya wena. Ngiyeke ngoba ngizoshaya wena mina. Ngicela ungeke. Ntombazane, ngicela ungeke. Ngicela ungeke ngidile nento zami ukuthi. Ungijwayela kabi sifebe. Hayi shuthi sazoxoxa. Ungijwayela kabi. Usathandana noSifiso lo? Ngokwazi bami masathandana. Wena usathandana naye? Mina siyakhulumisana. Ngasho ukuthi ngiyakhulumisa isibindi sakho uzomtshela ukuthi uyakhulumisana nendoda yami. Ngikuthema ngayo yonke into wena. Ngikutshele menginenkinga noSifiso kanti wena uyazi ukuthi uyangihleka ngala ngifuna ungidle imva endlebe. Ngikutshele mengingekho right noSifiso ngikutshela ukuthi nokwana bethazi sinoSifiso mina kanje sixabene mina noSifiso. Wena shothi mengixabene nawe ubona opportunity okuthiwa ngene endodeni yami. Phela ngenzela lokwahlula ngithi ngenzela lokwahlula ngene endodeni niyazi uxabana nini. Sina singola vidava yabe sithandana noSifiso. Khona lento esenzayo. Mase Shatha uneshangana noSifiso yakuthanda wena. Kwathi uyangiyuza. Uyangithanda wazi kahle ukuthi mina ngoDisemba sinoSifiso bese ushaya. Wazi kahle. Bene ushaya. Wena uthakuqhubela ushaya sengenile mina seke wangizwa mina. Khona sezoqhubela ukushaya. Hayi lutho. Kungenaphi lokho? Kungena kufanele phela ngene ngikutshengise khona lokho ukuthi indoda yakho nami siyathandana. Hazi ukuhlamba ngempamo wena manje awuqale ntombazana uqale. Ngithi Mina sengishada ngoDisemba. bazi kahle ukuthi uSifiso uzongicela ekhaya ngoDisemba. Okay. Bazi kahle. Futhi vele njengomngane wami ubempela sokuqala. Enkulu futhi. Ngoba sengenza nje. Waye udokotela enhle yangaka ngoba uyachaza ukuthi ngoDisemba uSifiso beyocela kubo. Waye ungenile. Yena fanele uyajabula ukuthi mina ngirescue uthando lwabo ngoba vele bese livele intengatenge. Uyahlanya. Bese livele intengatenge. Bengaphezulu ungakhala ngizothi mngani Sifiso sengenze ukuthi utshengisa ngoluthando. Kodwa kusala ukusixabana noSifiso kodwa abazachithela. Ngoba sifike wena empeleni yakho. Shipeni besibheda. Ngangena mina bafana ngenze njani? Ngingene mina bafana ukuthi ungitshela wena ngizokutshela ngitshela ukuthi sixabene sesiphatha ngitshela ukuthi ngingesikolishaka manje lo msangana lo complicated relationship bese ngingena ngidoti futhi ngikhuluma idoti ngangibone ukuthi uzakudoti elana abantu bazana hayi wena uyangifuna zokwaza wena ngizokwaza manje umesa ukhuluma inyongo njalo nje uhlala na ukuxolisa ngeke mina ngixolise ku cha ekwenza ku ngeke ngizozixolisa awusoli ngalutho angisoli ngicane ngikhoze ngoba ngizosibulala lesifebe. Ngizokubulala wena uyazwa yini? Ngeke sisi ngithi mina nalo mfana sijolo 4 years kuqhamuka isifebe nje sentomazana isintsholo sisokho sizongihlanganisa nomuntu wami. Kanjani? Kanjani? Ungijwayela kabi wena. Emva ukuba ungijwayela kabi. Leso solo kodwa sikwazile ukungena emashidini endoda yakho ngithi. Congeka bhuti congeka. Ngibulale lentsha le.
ngizokubulala, ngizokubamba yebo. Ngizokubulala. Ngoba ngiyanawe. Go ahead, ngiyanawe. Emva kokuba kade usutholile ukuthi kwenzeka kanje phakathi kwakhe noSifiso. Usazoqhubeka noSifiso? Njengamanje ngathini ayikho into engifuna ukuthi ngihlanganise noSifiso, angifuni futhi into ezongihlanganisa nalenja le. Kwayena uSifiso uyinje ngoba ukwazi ukuthi noma wazi kahle uSifiso umngani nami lo, best friend yami le. Lo ngimthathe mesihamba noSifiso ama-dates ngimtshela ukuthi baby ngicela sihambe nangu umngani nami. Ngoba yonke into ngoba ekadesho akodwa ngikaze ngithi mina share indoda yami naye. Yebo izinto bengisho ukuthi ashare ngoba sabangani, but hayi indoda yami. Njengamanje ukhulumela uDoti methi kumele shothi mina na-share into. If ukuthi usuyabona ukuthi le gender yakhe siyakuhlula amantombazane, yindaba ungayitholele yakhe indoda, yindaba ufune yami. Ngifuna phela le engibuka, le ngave engezwa ngiyithanda. Angifuni uhambe ngithatha noma yini, ngifuna yona le ivele ikhona. Be-exista yes. All right. Indoda yami. Hayi la abanye ngibona amagundwane, ngibona yona indoda yakho kuphela sisi. Cha unjalo awungizwa sisi, yazi awungizwa mina. Kahle la. Chaza uthini mawuthi bekubuka? Bekubuka. Phela bekunakho ukuthi uSifiso around me abe friendly, sihlekelane sisibamba. Ngoba vele into nami friend. Ngoba yazi uSifiso bekuthathisa njengosisi kwena. Ngoba nami ngithathiswa kasisi because ngiyazi ukuthi uSifiso bengeke vedane athi nokwanda kwazi wamuhle. Ngiyazi ukuthi wena nomsejuice. Yimi nomsejuice. Azi lezi insuku uhlezi ungibuza ukuthi amahle ni right noSifiso. Kodwa kanti uyazi ukuthi wena ufuna ukuhamba ngemuva uya emashidini akhe. Ukubuza phela ukuthi ni right, angithi ukuthi uma sihagala noSifiso angibabele nezinqo. Ukubiza ngani lokuthi umfana okay, uma ukuthi lo mngane omshoyo. Angibabiza yebo sisi. Okay, ubufuna yini ukumtshela ukuthi mngani nami uSifiso enze 123. So ubuthanda nawe. Bengithanda nawe. Ubuthanda. Yebo. Ubuthanda sakha phela leso step sokuthi size sifike kuleyo ndawo. Kodwa bengithanda ke nami. Ase ngibuze the time kade unaye ekamerweni. Nike nasivikela noma cha? Silisebenzisile. Okay. Kwabona ukuthi usebenzisa ikhondom nendoda yami kubani? Hayi sungabuza yona ke phela yiphatha amakhondom. Hayi wena sifike ngijwayela kahle. Ngicane ngiyeke. Ngicela ningiyeke. Ngicane ngiyeke. Ungavukela imoya izinto zami. Wena sifike ngijwayela kahle. Okusala laba bazobesebengekho. Mina nawe sisibhekana kanje. Hayi sizogwazana. Shuthi sizogwazana. Njengamanje ungifunani kahle kahle. Yini enye osayifuna kumina? Yini ngiyafuna nje ukuthi usuyiphethe uqeda indoda ngiyafuna. Uzongijwayela kabo ngibona fresh kanje. Ufresh wena lo yini ingodo lezi. Lamantombazane ohlezi wakhona. Hawu. Asesebengena kuyabo. Usudelile sifuna ezintsha ebo. Inqonqo ufuna ezintsha. Delile ibona. Chaza ungijwayela ngakwini. Beyithembe. Thembe ngayo yonke into yami. What about umngani beni manje sekuzokwenza njani? Hayi cha kuphelile sisi. Ngeke mina ngisabiza lo muntu ngomngani. Sengibonile ukuthi kahle kahle umngani buyini empilweni. Lo muntu ngobe kade shilo from grade 9. From grade 9. Saye varsity saqeda naye khona naye uSifiso wami. Namhlanje sezongenza nje. Usethi masedelile amantombazana akade interested kuwona. Usezofuna indoda yami. Beba ngake bafana emhlabeni. Wazi kahle ukuthi uSifiso mina naye siyathandana. Wazi kahle ukuthi mina noSifiso dlule entweni eningi kanjani sizama ukuyilungisa. Ukhona phambi kwami ungibuka. Ngikhala mihla namalanga ngikhalela uSifiso. Namhlanje ukwazi uzongitshela ukuthi ke uSifiso nondoda yakho. Wazini wena ngothanda? Ngazi ngothanda. Ngizolakhi lelo ngizolakha. Shiya indoda wena ishiyele mina ngizoyithatha ngizoyakha. Ngizolwamdakiwe kahle kahle. Dakiwe. Bona ke khunyiwe dakiwe wena. Yo uyashela. Uyazi wena. Ngisho uSifiso ngishele wena. Yebo ngoba angithi ufound of living uyashiya ngithi mina. Shiye ke naye. Shiye sobabili ngeze. Bathi uSifiso uyakuyuza wena. Bathi uSifiso uyadlala. Hayi. Shuza akabe phela la ezoshoke lokho. Ubeke njalo ke kodwa mina. Ethi uyanyuza akavezi. Ngene nokhuluma noSifiso. Siyakhuluma nje kodwa sekuphela 3 days singasakhuluma. Yes, sekuphela 3 days. Mina ngibhalela ka Black Life TV uSifiso bengincenga. Ethi amahle ungayenzi leyo nto. Uyazi ukuthanda nganani. Wena sekuphela 3 days. Awubona ukuthi udlala ngalo mfana? Awubona ukuthi udlala ke ngami. 3 days ngiyithemba ke mina sisi. Kona ke ukuthi uthanda nomfana kodwa kuphela 3 days engakhuluma. Uthando njani lolo? Uphela usalapha. Phela sekhona wena qhubulana ndini ekuyi relationship usalapha uthando lwethu. Usaphele yebo ikhululana lento yini. Ongeka futhi ngikhulana mfebe. Yo. Ungasithizela izindlu bakithi. Hayi. Ngizokubamba yazo. Phelile umngane nami. Phakathi kwami nawo phelile umngane. Ngishele ngendoda. Uyafisa ukuhlala noSifiso?
Hayi angifisi. And siyaqhubeka nithandana. So. Kwanyukela. Ufila kanjani ngalokho wena usafuna ukuqhubeka nesifiso? Ngoba sekwenzeke lento le. Usifiso bengiwile ukuthi ngixolele ngoba bengimthanda. Bengeke ngize ngivume isitshatshatsha sentombazane sohlukana. Kodwa ngoba sekwenzeke nje, ngiyabona ukuthi kahle kahle la ngiphenduka izambane mina.